Ningizimu Afrika, nina bakaphunga nomageba, nina bababhejane ephuma esiqiweni, siyanibingelela, sanamukela nonke kuyiBabu Dokotela TV show. Njengenjwayelo ke sihleli noBabu Dokotela babusizwe babujabulile. Babu Dokotela siyakubingelela, siyakwamukela ohlelweni lethu namhlanje. Siyabingelela, ubingelelo baba udokotela baba wesizwe babujabulile siyathobeka kakhulu siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Ake sibheke la Babu Dokotela. Topic yethu namhlanje soke sikhulume kabanzi ngokuhlanganiswa kwezidalwa. Kodwa ake sibheke imibuzo nokuqala Babu Dokotela. Ake Babu Dokotela ucacisele umbukeli la isilwane lesi sidla ukudla kanye nemali ekhaya. Awuthi ukuchaza kabanzi ngalesilwane. Siyabonga kakhulu. Kunabantu abahola impesheni abathathwe bahlala ekhaya bawu3 noma bahlala ekhaya bawu4 ingane suke sesikoleni isikhathi esiningi nabo emina khonta suke beyidla but banotice ukuthi rice balithenga kabili noma ikathathu enyangeni yini ledlayo angiphatheki impuphu bathenga enkulu kune rice kodwa ithengwa kabili njalo enyangeni leya nto leyana basuke befake isilwane ekhaya but lesilwane lesi kusuke ngewona udikolosha isilwane esidlayo kusuke kuumuntu lento sibiza ukuthi isiyane angiphinde ngisho kunabantu abadukayo emphakathini bathola sebeshayiswe ezimoto kanti ke usethwetshuliwe lo muntu isiyane lo muntu usuke ephila kwelabathakathi ukuthi uyalamba uyabuya zontshontsha ukudla kwini kusho ukuthi emndenini wenu kunomuntu osuke athwetshulwa uyena lo buyayo azontshontsha izinto la ekhaya ngoba abantu bebethwetshuliwe lapha kuthiwa hambani niye emakini nolanda ukudla enizokudla lana ingakho ithinto uma ethwetshuliwe umuntu wakini ufuna umvusana umgibeze quantum ngoba uhlupheka aze ayoshona bamlalisa nezilwane wenza yonke into lento umuntu uthwetshuliwe iyafana nokuthi uma uboshiwe kondliwa abantu bakini iyafana nokuthi usesibhedlela into eziningi uzinikeza abantu bakini nakhona ke lapha kulabantu abathwetshuliwe la bahlaswa khona emahlathini emfuleni bahlaswa ezimobeni abanye kodwa ukudla bakulanda emakubo ngalondlela ke ufuna wazi ukuthi uma nalonke kunomuntu oyisiyane owathwetshulwa emndenini wakho uyena lo osuke landa lezinto uyadinga ukuthi lo muntu avalwe abanjwe ngentelezi nimfice ehlele egcekeni okwakhiwa umuthi uthi avesana bulawe the street ngoba usuke ehlupheka vese siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela kunale nduku le owakha ngayo ilombo induku enjani le Babu Dokotela mhlawumbe kumuntu othi cha uyalifuna yelombo lona leli lombo kusuke kuyelana ile nduku lena le nduku lena akuyona amantombazana akuyona abantu abafana abathambile umsebenzi wamkhulu awuyiphathi njalo ihlala emotweni isikhathi esiningi ihlala emotweni ihlala isikhwameni sakho osisebenzisayo it could be any bag ihlala emotweni yakho isikhathi esiningi ngoba le nduku alone ungawaxosha amabodyguard lakugadayo ufuna uyibuza labafana nje abebhala 500 rand ngehour bewu4 u2000 rand ngehour wena usukwenzile yini uyabona ukuthi noma ngabe wenzile but unama deductions ka2000 rand ngehour le nduku esiyisensela lo ukuthi hayi ake swami isabodyguard ke kubona ukuthi njoba sithi thina sinezinyanga zoNatal sinayo yini into yokuhlehlisa isitha hayi ukuthi yona nduku uzoloku hamba ubingelela abantu ngayo le ababingelela abantu ngayo I'm not against it angiyazi ukuthi yani angifuni ukukhuluma into engayazi but mina ngikhuluma ngale nduku le ukuthi mesikwakhele le nduku le noma engahlala ekhaya right hlala ekhaya right kodwa isikhathi esiningi sathi ngaba semotweni kodwa isikhwameni inhle kakhulu isikhwameni le nduku lena yakhiwe kahle ngeke ngisho yakhiwe ngani yakhiwe kahle kodwa yona soke sikwakhele nawe kodwa uqala usitshela uyifunela umuntu uhlabuza usifunda umqondo futhi ngesikwakhele verse siyabonga. Babu Dokotela kunobaba akuthiwa uManzini osedanela ake siphinde simthinte sizwe ukuthi ngabe uselapha yini ake simfonele mengathi amthole futhi mhlawumbe sethathwa la itoho la libamba khona mhlawumbe lokuplastela somyeka inamba yakhe it 082 532 2427 kubantu abanye abazobe emdinga ngoba ngazi ukuthi ubhizi kakhulu ucingo
5322427. At the tone, record your message. Then press hash or hang up. Sesiqedile sedlulile kuyena. Sibonga kakhulu Babu Dokotela bawusizibojabulile. Funa kuvela ukuthi phela sifonele inyanga. Asifonele i-call center. Uma ebhizi ubhizi. Somthola ngelilanga siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ke sifune sibhekela kunalabantu Babu Dokotela ababulala izingane babulala abantu besifazane. Umuntu ngobe egabe ukuthi angizohamba ngiyogeza vele enyangeni ngiyisuse lento. Ngabe kukhona yini ubungozi kumuntu ozokwenza lento bese hamba ogeza? Ake silungise ispelling. This lento ifuna ukuthi ikhulume iqiniso, singakhuluma nje okunye komnyanga but at the end of the day thina abanyanga if singazolikhuluma iqiniso abantu siyabadukisa. Ukubulala umuntu wesifazane kuyibhadi, that's number 1. Uyibhadi umshayise ngemoto. Uyibhadi efe noma ngeyiphi indlela uyibhadi, and number 2 akagezeki umuntu wesifazane. Akagezeki nje umuntu wesifazane ekhohlwa ngeke uzumgeze. Ngeke uzumgeze. Ukubulala umuntu wesifazane kuyisinyama nje, khohlwa nje indaba ukuthi khona ungayinto ayicabanga ngoba asinawo umuthi thina okugeza abafazi ababulewe amadoda. Mhlawumbe wena uyawazi, mina ngiwazi ngoba alikho ihlathi esengingafika kuthiwa uyabona lo muthi lo ogeza indoda ebulela umfazi. Asinawo umuthi onjalo, even eminyangeni asinawo umuthi onjalo. Wena oqamba amango lokudlala ngabantu babuthe imali zabo uthi akubulala abafazi ngoba unomuthi, udlala ngabantu nje. You deserve i-quantum. Simple as that. Uhlale ngaphambili futhi i-quantumini. Then asilungise spelling labantu ababulala izingane. Ingane ubulala ingane, I don't understand ukuthi kusho ukuthini. Ingane ine spirit. Ingane bekufuza ukuthi ihambe emhlabeni ina 47 years old wayibulala ina 6 years. Guess what? Izofa umzimba wongcwatshwe ngebhox elincane lengaka. Kodwa spirit sayo sizohamba nawe till kuze kube uyashona okuze kube ngabe kushona yona. Ingane iyakhula kwispirit. Iyakhula lengane ikhula nezinkinga. Ikhule ingane ayigezeki. Akeke nje uzuyigeza ingane, ngeke uzoyivala ingane because ingane uma uyivala the different uyabona umuntu okuvala umuntu siyawazi ukuthi imthemuni, but ingane because kuyingane ayirespondi kulo muthi. Angiphinde ngikusho lokho. Ingane i-diet yengane i-diet yomuntu omdala ayifani. Ingane ithanda into wena ongayithandi. And then ulena lento ozithanda ingane ayizifuni. Ingane ithanda ukudlala wena uthanda ukudlala ufike uhlala endlini ngoba usumuntu omdala uzodwa awukhulumi kakhulu futhi. Yabo. Ingane onifunda endlini ikhuluma kakhulu ihlezi ikhuzwa uzowisa yonke lonto, meaning that asifanani. Imithi esebenza kumuntu omdala kuyona futhi esenza ingane manje ehlukana nokubulala ingane because ingane ayivaleki. Number 2 ingane iyasiphuphisa isigodlo sakho ubifika idlale kusona ngoba phela isukise emkhathini manje lesigodlo sakhe idlala kusona ikuphambanisela abantu badukisa beza kuwena uqale kulambe ke manje. Number 2 ingane iyakhula ingane nawe uyaguga, iyakhula ingane yaguga igcina ikujikela manje ukuthi awungibulalelana. Ngisho ukuthi hlukanani nokubulala ingane ayibulawa nje ingane idinga ukubula akho ngisho iquantum ongayifaki yona ingane ifakwa njengane kwequantum. Abantu abafakwe equantum ilabantu ababulala ingane nabafazi. Anyone obulala umfazi nengane ufuna ukufaka equantum lo. Futhi ungazi kube imithe eminingi. Thola ibuku zibe u2 uyibeka nje phezulu kwethuna. Ugcoba amafutha omkhovu ngapha amafutha omkhovu ukuthi ufake enye into lesente. Usho ukuthi akahlale phambili kwequantum ngoba ubulala ingane nabafazi. Igwala le ndoda, gwala nje le ndoda le. Ungabulala ingane, innocent child. Ingane engazi isebenza ndawo. Ingane enganazo izinto zokushayela. Hayi ngehle kahleni bakithi. Ingane nomfazi akubulawa leyo nto because ayigezeki. And wena wenza leyo nto udinga iquantum nje kuphela. Ngiyabona laba bajaha ukuthi baboshana nokusebenza nalento mina. Iquantum right iyashesha. Babu Dokotela bawusizibojabulile siyabonga. Sibonga Babu Dokotela. Babu Dokotela ake sikhulume la nge7 days prayer ye multi spirit of Ajakuraj. Kungani ngafonelanga umuntu adlubisi nenyama? Njengamanje sizokhuluma into enamandla. Ngifuna into ebalekile. Yabona ngizokutshela into ngeke uzoyinaka. Namhlanje yabo le mali engiphethe la o50 no 20 no 10 le mali le isiyihlazo kumuntu ohole ngomhla 25. Yabona mina ngifikele umuntu ohole ngomhla ka25 efika eziyala ko28 ethi uno 200 rand ephaketheni. Futhi nawo 200 rand o 100 rand no 20 rand kuyahlangana kodwa kwenza
ngathi naye akahambe kukhwalo umkhulu ukhwalo lapha izansi uzomsisa ngoba lezo zinto lazi right uzozama khona yabo. Yebo salukwazi kunjalo gogo. Engisho ukuthi manje sifuna abantu athi Babu Dokotela nanti ikhadi lami sebank alisenamali manje. Ngithi mina lelo khadi lakho ufuna liphile, lelo khadi lakho ufuna kwikhadi lasebank. Kungabi ikhadi lisebenza ngoba kuholiwe kuphela. Ngifuna imali ekade idleke ekhadini lakho stop it. Kunama debit ongawazi. Kune account wena osuka kade wayiqeda kodwa still basakubambela. Awulalela ukuthi ngithini. Abasavaleki. Wahamba wangena kwi admin. Wangena ku-administration ngenxa ukuthi awusakwazi ukukhokha isikweleti usuwakhokha kuleso store wazi waqeda kodwa still le nkampani yakubamba yakufaka ku-admin awusakwazi ukuyithola awusayithola indawo awuna phone number khona incingo zakhona zikhala kwicomputer. Ngifuna ukuthi uthi Babu Dokotela nanti lami ekhadi bese ngithi mina ngitholela amakhandlela abe u4 abe bovu uwakhanyise ubeke iglass yamanzi. Ngifuna sikhuleke nawe ngo12 ebusuku sikhulekela isimo sakho ukuthi asibuyele esimeni. Awazi Mageba yabona umuntu okhulelwe ngoJanuary uyazi ubeletha nini kule nyanga. Anyone who's been pregnant early this year uyakhulelwa ke uyazala ke namhlanje. Ngifuna ukukutshela into ndaba ukuthi labantu akade uzwana nabo manje ngoJanuary and this time bayaphuma kuwena because sebeze bayizithi. Kunabantu osuphumile nempohlweni baphatheka kabi ukuthi uphumile empohlweni. Kunabantu osune license kade bejabule ukuthi anayi license. Abantu bayaphuma kuwena kule nyanga and le nyanga isikhathi sokuthi izinto eyifakwe isitha siphume kusala izinto ezifakwe ithongo kuwena noNkulunkulu wakho akuletha kulomhlaba. This is why sithi for 7 days awuyidli inyama, for 7 days awudla ucheese, for 7 days awudla ubisi. Zonke lezo zinto uma ungazidli ungaleqi iziko ungayi kumakoti ungayi umkhonyana for 7 days. Ngifuna siye nawe entabeni mekushaya u12 ngingakhuleki ngedwa kanti wena ulele mekushaya u12 for 7 days. Ngifuna sikhule ngayo sizosebenzisa igama elithi mighty Ajaguraja. Ngifuna ubize igama elithi Ajaguraja kuze kube ikawu7. Something's going to happen empilweni yakho because I want the breakthrough to happen. Angeke sikumele ukuthi kunabantu abahole izolo ngomhla ka31 yakhala itheme kushawa u31 ya debit yabanjwe yakhala ifone onqinqi one way kunamhlanje umhla ka1 11 abasenamali sebesele no13% emali kade beholile. We cannot tolerate that. Babu Dokotela imalini emufuna ukuthi sikhuleke nawe kuAjaguraja because lento oyishoyo ngathi yeze it is mahala ku free akho mali engiyifuna kuwena akho mali nje engifuna kuwena. Pho Babu Dokotela mengaba nesifiso sokuthi nginikele nginganikela kanjani. Abantu abanikelayo unikele imali oyithanda kuAjaguraja unikele imali esuka eqaliwe aye extra angifuni ukuthi no 2000 rand ufuna cha angifuni nje ukuthi utshela umoya ungiholela ukuthi Babu Dokotela ngcona nginike u10000 cha uyeke lo moya wakho udlala ngawo akho ngifuna umoya onamanga. Wena abantu abakaAjaguraja basebenzisa Standard Bank mebenikela khona iaccount yakhona ithi 056781873 savings account bhala nje uthi DE Zuma ufake u500 kuphela not extra not less. Angifuni abantu bathi bahola umoya bazofaka u100,000 no this is not a money making scheme. Lana sifuna ukukhuleka nabantu sikhulekela abantu abafuna ukubona indonga zeJericho ziwa kunendonga ezimile phambi kwakho sifuna ukuziwisa ngomkhuleko singazithintanga. Siyabonga. Sibonge Babu Dokotela abantu abafoneke abafuna ukukhuleka kuAjaguraja. Babu Dokotela ake sibheke la. Kuneyigubhu la Babu Dokotela lezi abantu abayithathayo lezi igubhu kuyenzeka yini ukuthi zigcine zenza umndeni mhlambe uhlupheka. Nabona ake siyibheke lento umzala wathatha isigubhu wahamba waye empangeni wafika wanikezwa isigubhu. Manje isigubhu uthe uma sithatha umzala inkinga ukuthi wasithatha kanjani wasithatha sesithunele kagogo lo nami ukugogo wami naye ukugogo wakhe ngoba phela siyazalana singamagazi manje. Uma efaka isigubhu ethuneni la gogo ugogo usesebenzela yena usephazamisekile thina besimbiza usephenduka kuthiwa ngesiArab uthoba haram useba isiqaliso nje ngoba sembiza thina asimenzelanga lutho yena usemthathela fa isigubhini wamfakela inyongo yenkukhu emhlophe noma ebovu wasithatha isigubhu wasicaba. Ngalondlela labantu laba bathatha izigubhu siyacela ukuthi ke bake bayibhekeme ukuthi uthatha isigubhu nje umndeni wakho itheni inyanga ithele isigubhu mase sisebenza umndeni awuzolamba yini ngoba abuye abantu bethi thina Babu Dokotela umzala unezigubhu
esisola ukuthi kungenza ukuthi sihlupheke kangaka ngoba ukwakhiwa kwezigubhu ufuna ulibheke ithuna olisebenzisayo njengesigubhu thina mina ngakha mina isigubhu zamahomed angisifake ethuneni lomuntu osekhaya ahathi amathuna wonke asendulini ezansi akukho umuntu olithintayo onke amathuna esiwasensayo thina senza amathuna alithekweni sivusa abantu balithekweni sisebenze ngabo engisho ukuthi qaphela ke wena onikwe inyanga isigubhu esizofaka ethuneni lakini ukuthi namhlanje umndeni wakho unjani unless ukuthi umuntu mokade ususela wedwa kulungileke Babu Dokotela bawesizwe bakujabulile siyabonga. Sibonge Babu Dokotela. Babu Dokotela kunabantu la athi umuntu kudala ngizama ukuhlanganiswa nezidalwa zakithi kudala abantu bezama ukuthi bathi balungisa idalwa akwenzeki. Ukhona yini umuthi okwazi ukuhlanganisa umuntu nesidalwa sakhe? Ake siyikhulume lento izidalwa kwakho akwazi zingahlangana. Ungadlala abantu akazingahlangana but into edala ukuthi zingahlangana ukuthi wena into zakho zathathwa. Uma beyithatha izinto zakho khona abayifakayo kuwena. Isidalwa sakho mase sikufika weyiwele usuhamba nento abangayazi. Kunento la ohamba nayo enamabela u6 noma ngabe uyakuphi ihamba nawe. Bavusa umantindane bamnamathela kuwena. Noma ngabe kwapho manje uma kuthi uhlanganiselwa idalo menze yafika kwena usuhamba nalento. Number 1 udinga umuntu ekuthiwa amafutha omhlaba noma impila. Inyanga yakhe iqala ukusebenza ngalo muthi loyo. Imisi siqedile ikuthatha inyanga yakho ikuse emfuleni ke manje siyokwenza kahle ke yonke into yakho inyanga ziyawazi ukuthi amafutha omhlaba enziwa kanjani uma ufuna ukuhlanganisela kahle umuntu seziyaqala ngoba idalwa kuba nzima ukuthi njenganawe njengane yakho ungathi uyakuyona uyayifica ihamba nje igovu oyisaba uzophinde emuzothi lo mntana phela usahamba nje enkulu kabi ngesakwazi uza mina ngithi yonke indawo uhamba khona ulandelwa ilento le engisho ukuthi ke edalweni siyakusiza kodwa funa uma ufika enyangeni uyitshela ukuthi Babu Dokotela kuko konke ebengikuzama ukulungisa idalwa akulungise akungisebenzisela amafutha omhlaba enyanga ke zobisiyazi ukuthi awuqinisile umsholozi akuthatha into ukuthi nokuthi sihambe sendaweni ukuthi afike kwenza inyanga bese ibuye ke kuhlanganisela siyabonga.